imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Uzovula ngehlabelelo 225 inkosi kusiphana bebanga. Namhla mina
Amen. Leli sonto isonto lesikhumbuzo sika baba inkosi uThixo. Ngikhulumile ngenkosi uThixo ekseni kodwa angizukuphinda lokho engikukhulumile ngoba ngicabanga ukuthi sonke sizwile. Isihloko engizokhuluma ngaso ngikhuluma ngenqubo yokuganana nemingcwabo ebandeni lamaNazaretha. Inqubo yokuganana ebandeni lamaNazaretha sisusela kubaba mkhulu. Anginalo ulwazi lokuthi kwakucelwana kanjani. Akakho umuntu engake ngamuzwa ekhuluma ngalokho. Kodwa ngiyazi ukuthi ngivele kuleli bandla inkosana ingaganwa inkosazana ethempelini elilodwa. Lokho ngavela nami kukhona. Kodwa kuhambe kwahamba kwaphela. Ngicabanga ukuthi ngaleso sikhathi amathempeli ayengakaba maningi kangaka. Nokunyeke engeke ngikubale okwenzekayo. Okwagcina kwenza ukuthi amakhosana kwesinye isikhathi eganwe ngamakhosazana ethempelini elilodwa. Kodwa hayi ukuthi umthetho owashawa ushaya. Ngesikhathi sikababa mkhulu kwangavumelekile ukuthi inkosana iganwe inkosazana ethempelini elilodwa. Kwakuthatha ukuthi labo bantu odadewabo. Kodwa ukuthi uma abantu bezoganana kwakenzeka kanjani angazi. Kodwa ngiyazi ukuthi umshado webandla lamaNazaretha usukela kubaba mkhulu mhlawumbe uze kufike kubaba ilanga kwakwenziwa njani. Ngesikhathi sikababa mkhulu umshado wamaNazaretha wawuphelela emhlanganweni. Wawungekho umshado wamaNazaretha owenziwa emakhaya. Umshado wamaNazaretha wawuhlanganiswa ubaba mkhulu noma kwesinye isikhathi uhlanganiswa abafundisi. Kodwa isikhathi esiningi wawuhlanganiswa ubaba mkhulu emhlanganweni. Okwakwenzeka ukuthi
kwakuba nenkomo eyayilethwa emhlanganweni. Le nkomo eyayingahlangene nomshado kodwa eyayihlangene nomcimbi womshado, ukuthi ngoba umshado uwumcimbi le nkomo izolethwa ukuze abantu bethole ukudla, ngoba kuwo wonke umcimbi kuba khona ukudla. Ngaleso sikhathi ukudla kwakuba inyama yenkomo, yayingakabi khona amasilaha nazo zonke lezi zinto ezenziwa emcimbini. So makwakhulunywa ngomcimbi kwakhulunywa ngenyama yenkomo. So inhloso yokuthi kube nenkomo eyayiba khona emhlanganweni kwakuwukuthi abantu abasemhlanganweni bedle. Kodwa ngokukhula kwebandla kwahamba ngesikhathi sikaBaba Ilanga, wayesethi uBaba Ilanga angeke kwazeke ukuthi kugcwale inkomo emhlanganweni zokuba abantu nabantu bedle ngoba abantu babe sebeyabaningi. Kodwa ngesikhathi sikamama, umama wami washadiswa uBaba Ilanga, washada emhlanganweni, waphela umshado emhlanganweni. Nokumama ke akuzange kwaba khona ngisho inkomo, kodwa kwenziwa emhlanganweni. Kodwa umama ngize ngihamba emhlabeni efaka u-14. Kuthe uma ngabe amaNazaretha eseshadela ekhaya, ayesethatha yonke imikhuba yamabhinca eyenza eba ingxenye yemikhuba yamaNazaretha. Ziningi ke izinto okuthe amaNazaretha mayeseshadela ekhaya azenza. Le nkomo okwakuyinkomo yomcimbi ukuthi abantu bedle, yaphenduka yaba inkomo yokuqhoyisa. Basa abantu amaNazaretha ethi sekuyinkomo yokuqhoyisa njengamabhinca. Kwagcina ebandleni lamaNazaretha kukhona into okuthiwa ukhehla. Kwagcina ebandleni lamaNazaretha kukhona into okuthiwa umbondo. Angithi nje yonke into eyayenziwa amabhinca yagcina isiyenziwa amaNazaretha. Kwagcina amaNazaretha uma kushadwa, uma ihlatshwa lenkomo njengoba kwenza amabhinca, ibikwa emsamo. Kodwa futhi ingagcini ngokubikwa emsamo, ithi mayisihlatshwa kuze intombi zizothi ayize ngafa eyithi inkomo. Lento yokuthi ayize ngafa eyithi inkomo eyenziwa zintombi zamabhinca into eyayingekho kuleli bandla, ngoba ngokosiko kwebandla lamaNazaretha, ngaphambi kokuthi inkomo ihlatshwe noma ngabe ihlatshelwane, kuye kuthathwa amanzi efakwe endishini bese ebusiswa lawo manzi. Ngokubusiswa lo muntu obusisa amanzi ethandaza, utshela uNkulunkulu ukuthi le nkomo uyihlabelana, futhi ucela kuNkulunkulu umphefumulo wale nkomo, futhi ucela uNkulunkulu ukuthi wonke umcimbi ozokwenziwa ngale nkomo uhambe kahle. Bese uma ngabe esebusisela amanzi, bese ewathela enkomeni ehlatshwayo. Uma esewathela enkomeni ehlatshwayo,
ebandleni lamaNazaretha inkomo ngokwazi kwami ayihlatshwa ngomkhonto, kodwa yayihlatshwa ngomese. Kodwa kuthe kusuka kwase kuba khona lokhu ukuthi ayize ngafa iyithi inkomo. Ngiyakhumbula ukuthi ubaba wami wayengumshumayeli, waze waba umvangeli, walwa nalento kakhulu ukuthi lento eyenziwayo ukuthi ayize ngafa iyithi inkomo ayenziwa ebandleni lamaNazaretha. So-ke kwagcina kwenziwa izinto eziningi ezenziwa amabhinca. Kwagcina sekunenkomo efika nomakoti, nenkomo eza eqhamuka umkhwenyana. Kwagcina sekuphanjaniswa angazi noma yini inhlangothi, yonke leyo nto ayikho ebandleni lamaNazaretha, ngoba inkomo yaye isishebo sokuthi abantu badle. Ngenkathi thina sikhula ebandleni lamaNazaretha, utshwala bekungangeni emzini weNazaretha noma ngayiphi indlela, bongangeni utshwala. Bekuye kwenzeke kwesinye isikhathi ukuthi uma kuwumshado bese kuba khona abantu abangamabhinca abaphuzayo. AmaNazaretha abayaye ecele komakhelwane mhlambe bekhiphe imali yotshwala, kodwa ungaphuzelwa la, uphuzelwe komakhelwane. Bonke abantu abafuna ukuphuza utshwala bephuzele komakhelwane, ngoba akungeni utshwala emzini wamaNazaretha. Kodwa sengiye ngizwe namhlanje nakuthiwa kuyangena. Lokhu okukhona manje ngokuthi inkhona inkomo yokuqhoyisa ebandleni lamaNazaretha into eyayikade ingekho. Nalokhu ukuthi uma ungaqhoyisile ungawufaka u14, imikhuba yamaNazaretha eyakhiwa ngamaNazaretha engahlangene nobuNazaretha, engahlangene nemfundiso kaShembe. Ziningi-ke izinto ezenzeke ebandleni lamaNazaretha. Kuthe kusuka amaNazaretha athi mayela emshadweni ayiseyiqhudelana. Indaba yokuqhudelana emshadweni wamaNazaretha ayikho. Njoba niye nibone emhlanganweni uma kuhlanganiswa kuba umshado wodwa, kube umakoti ngapha, kube umkhwenyana ngapha, ayikho into yokuqhudelana, ngoba umshado wamaNazaretha inkonzo kaNkulunkulu. Ngakho-ke ayikwazi kuba ihlanganise izinto zokuqhudelana sengathi into yasemhlabeni. Kuthe kusuka kulomshado wamaNazaretha kwase kuba khona ibizo ongazazi ukuthi ziqhamukaphi. Nenkomo kwalukhuzwa kwalotshola noma kanjani. Lezi bizo lezi kwaba khona ukubeka. Yonke lento yeyibizo nokubeka into engekho ebandleni lamaNazaretha. Into eyakhiwe ngabantu engahlangene nemfundiso kaShembe. Kwangagcina lapho kwathi uma kusesigcawini
kwatholakala ukuthi sekubikwa emadlozini ngapha ngakwanto ngasentombini uqhamuke amadoda ezobika ingane yabo kwabangasekho emadlozini babiki bese yagiya isho nezibongo noma ziyinhlamba zishiwo khona la esigcawini bese kuyagiwa nangapha kwamkhonyana kubikwe intombi emadlozini kubikwe bese kuyagiwa okuseqinisweni ayikho into ewukugiya kwase endwendweni ebandleni lamaNazaretha njengoba ngisho nje ukuthi emhlanganweni ayikazi bekhona into ewukugiya ukugiya kwamaNazaretha ukuthi umuntu uma ezwa ebanosinga ephumele obala ethi makhula kancane kuyadliwa ephakameni esine noma ke ngasina yedwa ke kodwa lokhu kugiya kokushaya ihawu akukho okuseqinisweni ngokwebandla lamaNazaretha uvumelekile ukuba ushaye ihawu lomgidi ngoba ihawu osuke uliphethe ushadwa is the same ihawu oluphatha emgidini ngakho ke awuvumelekile ngomthetho wokuNazaretha ukuthi ushaye ihawu ngoba uma usushaya ihawu usuyinsizwa kuthiwa yini yomgenge into enjengaleyo yomgangela inkosana ayiphathisi kwensizwa yomgangela ngoba ihamba noNkulunkulu ngaleyo ndlela ke kwase kuyaphuma endleleni kaShembe ukushada kwamaNazaretha kwase kuthatha indlela yamabhinqa kwase kuthatha indlela yamadlozi yokukhonza amadlozi yonke into yayisibikwa emadlozini nokwenza kwafana nokwamadlozi okuseqinisweni njengamanje awukho umehluko phakathi komshado wamaNazaretha nomshado wamabhinqa except ukuthi kwehluka ukusina ngoba namabhinqa odwendweni ayasina mina ngeke ngahlala eBigville lapho engake ngabona khona amakhosikazi amabhinqa esina lapha engake ngabona khona izinsizwa zesina mhlawumbe nike niyibone na kwa TV lezi khona isigeke abashayayo insizwa so kwagcina ukusina kwagcina umshado wamaNazaretha nomshado wamabhinqa kuyo yonke into ufana kwehluka kuphela indlela yokusina ngoba namaNazaretha agcina eqhudelana namaNazaretha agcina ekhuluma yonke into ayingekho into emaNazaretheni ukuthi intombazana emhlanganweni ithi ma izogana bese iya kuza iphoyisa lithi lizombuza ukuthi ushada naye nje kamthanda na bese intombazana iphuma izoqashiya phambi kwabantu inkosazana ka25
ngoba le umshado wamaNazaretha uphelela ekuhlanganiseni. Uma ngabe senihlanganisile ayikho futhi enye into ezoeda lapho. Ngaphambi kokuthi ngifike emshadweni ukucela njengoba ngishilo angazi ukuthi nekhathi kaBaba mkhulu kwakucelwa kanjani. Angizange ngabona nangesikhathi sebaba ilanga ukuthi kwakucelwa kanjani, kodwa ngiqale ukuba ngihambe ngiyobona kucelwa sekusebuhleni. Ukucela njengokushada bekuba into eyenzeka noma kuyinto eyenzeka sekuvala umhlangano. Lento iyaye iphume endleleni yokukholwa. Ngoba nento ebizwa kuthiwa ibhenji, kodwa hayi ngoba kukhona ibhenji ozolifica, kodwa nje lokhu kucela kubizwa kuthiwa ibhenji, lapho okuba namaqoqo amaningi kubizwe intombazana noma inkosazana ibizelwe umuntu engamazi, bese ifika kuthiwa nango lo muntu uyacela. Uma ivuma le ntombazana noma inkosazana iyovuma, uma yenqaba iyokwenqaba, kuya ngokuthi iliqhala kanjani. Iyaphoqwa ngoba kuthiwa uma ayiqhawule ibanjwe isandla. Uma iyaxhawula kusho ukuthi lo muntu lo isimganile. Uma yenqaba ukuxhawula kusho ukuthi ingabili kumgaba. Ziningi ke izinto ezenzeka laphana ebhenjini. Ezinye zazo ukuthi kuba khona abangakubo kwentombi, kwesisikhathi ngapha kuba khona abangakubo komkhwenyana. Uma yenqaba abanye beyithuke besho lokhuya nalokhuya ngale ntombazana esinqaba lo muntu wabo. Kanjalo na kumuntu wesilisa kuba khona abamnyundelayo ngisho khona, ngoba lento ayinayo indlela egadiwe. Nalabo nje baba ngamaqoqo lapha, nalabo bebe ngamaqoqo lapha, nalabo bebe ngamaqoqo lapha, kube into nje esort of umdlalo. Angazi ke noma kwahamba kwaphela yini, kodwa ngashiya ebuhleni sisenza leyo nto. Noma ngabe umuntu ohloniphekile, intombazana izofika ikwale phambi kwabantu. Noma ngabe ubuyintombazana noma inkosazana eziphethe kahle, uma umenqaba lo muntu kuzoba khona amazwi angamnandi noma akushoyo ukuthi nje ucabanga ukuthi uyenqaba nje uyini nayo yonke leyo. So for any person ohloniphekile nozihloniphayo, whether uyintombazana noma uyindoda, ukuya ebhenjini kuyinto engakwenza ukuthi ubuyele emuva uhlubukile kakhulu. Lapha ngikhuluma
ngendlela yokuganana kwethu njengamaNazaretha kusukela ngesikhathi sika baba mkhulu nokuthi kwashintsha kanjani. Njengoba ngisho ngithi angazi ukuthi njengamanje ngoba sekuphele iminyaka eyishumi ngaphuma eManazaretheni akwasheni, angeke ngikhulume ngokuthi ekuphakameni kwenziwa kanjani, angeke ngikhulume ngokuthi ethembe ezinhle kwenziwa kanjani, angeke ngisho nokuthi nasebuhleni njengamanje kwenziwa lokho, kodwa ngisho into engayishiya yenziwa. Ngaleyo ndlela ke inqubo yomshado sisusela kubaba mkhulu ize kubaba ilanga, bese ebandleni lamaNazaretha kaNkulunkulu ize ezimfundisweni esizifundiswe ingelosi. Ngakho-ke ngoba angiwazi amanye amabandla njengamanje, ngizogxila ezimfundisweni efike sazinikezwa ingelosi. Kuleli bandla akuvumelekile ukuba insizwa iqonde noma la esontweni noma ngaphandle. Nenkosazana akuvumelekile ukuba iqome noma ngabe iqoma la esontweni noma ngaphandle, ngoba ingelosi ifike yasifundisa ukuba sibe abantu abangcwele. Amen. Uma ngaba insizwa isifuna ukuganwa la kuleli bandla, iyaye iyembengeni iyonikela, ibikele uNkulunkulu noma ibikele uShembe ukuthi ngicela ukuganwa. Ikusho lokho ingakamkhethi umuntu efuna ukuba iganwe kuye. Kungenzeka-ke ukuthi mhlawumbe ngenhliziyo usekhona, kodwa kufanele kwenzeke lokho ingekho inkosazana osuke wakhuluma nayo. Uqala Nkosi, uqala ukhulume noNkulunkulu ukuthi ngicela ukuganwa, bese usho kuNkulunkulu ukuthi ngicela ukuganwa umuntu onje ozongiphatha kanje esizophathana kanje. Ngicela leso sibusiso sokuganwa kuwe uNkulunkulu. Uma usukwenzile lokho, bese uyayifuna inkosazana ofuna ukuba ikugane. Kuleli bandla ukucelana kwabantu is something private, is not something public. Uyaye uhlangane naleyo ntombazana ngendlela ohlangana ngayo, not physically, but ziningi izindlela ezilula zokuba uhlangane nomuntu namhlanje ngoba kukhona ama-cellphone. Uma usuthole i-cellphone yomuntu usukwazi ukuxhumana naye. Ngakho-ke akulona iphutha kuleli bandla ukuthi ukhulume nentombazana noma nenkosazana wedwa privately nge-cellphone noma ngencwadi, kodwa ayisekho incwadi ebhalwayo ukukhuluma ama-cellphone. Thina sasinencwadi, sasibhala incwadi, kodwa namhlanje nakhona ama-cellphone. Uma senivumelene nenkosazana ukuthi ngiyavuma ukuthi ungicele,
insizwa ihamba iye kubaphathi iyosho ukuthi sesivumelene nenkosazana ethize ukuba siganane. Bese insizwa nonkosazana privately iya kubaphathi kunebhuku la ekhaya lapho okubhalwa khona into enjengaleyo, lapho insizwa ezobhala khona ukuthi sesivumelene nenkosazana ethize ukuthi siganane. Nenkosazana ize na insizwa ifike isayine ibhala ukuthi ngiyavuma ukuthi ngiganane noSibanibani, bese iyasayina nensizwa nayo iyasayina. Lokho kwenziwa privately, akudinge bandla, kudinge mhlawumbe abaphathi. Uma ke sekuvunyelwene selingazi ke ibandla, kodwa la ekhaya futhi akwenziwa ukuthi kumenyezela ukuthi uSibanibani usegana uSibanibani, asikwenzi lokho. Esingakwenza ukuthi uSibanibani noSibanibani uzoshada noSibanibani. Kwesinye isikhathi abantu noma umfana nensizwa bayaye becelane, mhlawumbe inkosazane ise under age ngokushada. Leyo nto bengayibhalisa, kodwa ayivumelekile ukuthi kuleli bandla inkosazana ishade under age. Ufanele ize ireach u-18 years bese ke ikwazi ukushada. So iyona nto esibheke impela leyo, ukuthi kungenzeki ukuthi inkosazana ishade i-under age. Noma bengavumelana nomfana ukuthi uma usukhulile uyokushada, kodwa asishadisi umuntu engaphansi kweminyaka ewu-18. Kuleli bandla njengoba ngichaza ukuthi ingilosi yathi lenhlobo yokucelana ayihloniphekile. Lokhu kucelana okupublic akuhloniphekile, ngoba kwenza lento ingabayona into kaNkulunkulu, ngoba laba abantu bacelana in public, ugcine sekuthukwana, kwenziwa yonke into, abanye behleka benza yonke lento, uSibanibani ucela into enjena uSibanibani ucelwe into enjena, besho yonke into, abanye beqhamuke benyunde benze yonke into nje engenakho ukuhlonipheka. Yasithi ke ingilosi la ekhaya indaba yebhentshi ayisezi ukwembeleka, yonke into izokwenzeka ngomthetho kaNkulunkulu, ngoba ukuganana lapha ekhaya kufanele kuyo yonke into oyenzayo uma usumnazaretha wala ekhaya umnazaretha kaNkulunkulu uyenze kuyo uinvolve uNkulunkulu. Ayikho into ozoyenza ngaphandle kwaNkulunkulu. La ekhaya likhona ilobolo, ngoba yathi ingilosi ilobolo aliphambene nomthetho kaNkulunkulu, noma abantu sebalobulisa ngendlela ephambene nomthetho kaNkulunkulu, kodwa per se ilobolo aliphambene nomthetho kaNkulunkulu. Kodwa ingilosi to control that kwabekwa isinqumo sokuthi uma ngabe umuntu intombazana iyinkosazana iyolotsholwa ngo-16,000 rand, uma isike yathola umntwana noma ingasaphelele
iyobolotshelwa ngo-15,000 rand. Leli lobolo lika 16,000 rand no 15,000 rand ilobolo nje elinikezwa abazali, kodwa ahlanganise lutho nenye into, ngoba kuleli bandla azikho ibizo. Kuleli bandla ayikho yonke lemicikilisho eyenziwa kumabhinca. Lapha ukushada yathi ingilosi akuphindelwe endleleni yokushada okwakwenzeka kubaba mkhulu, ngoba lokho kushada kwakushada okulula. Ngakho-ke kuleli bandla ulobola ngo-16,000 noma ngo-15,000 rand. Kuleli bandla uma ushada ethempelini, welekelelwe ibandla, kube umcimbi. Ngaphandle mawuzohlanganisa nje, kodwa uma ufuna ukuthi ungagcini ngokuhlanganisa kodwa bese kuba umshado, kuba umcimbi ozolekelelwa ibandla, kuphekwe. Kodwa asiyithengi inkomo, singayithenga inyama ngoba phela umcimbi. Kodwa umcimbi wamanje na awusadinge inyama, ngoba ziningi izinto ezenzeka kuma-catering. Mhlawumbe ezinye ngiyidinga inyama yenkomo, mhlawumbe ngaba inyama yenkukhu. Kodwa nje in short, umcimbi kuba umcimbi njengoba niyazi yonke imicimbi. Kodwa uma umuntu engakabanawo amandla emicimbi kodwa efuna ukuhlanganisa, uyahlanganisa nje ngesabatha. Kodwa uma efuna ukuhlanganisa bese kuba umshado phelele, kuba ukuhlanganisa ngesabatha bese kuba umcimbi ngakusasa ngesonto. Uma futhi uthanda ungawenza umcimbi wakhe ube mkhulu, ufune ihholo uyoshada kulo. Bakhona abaningi abashada emahholo, kube umcimbi omkhulu. Kodwa lowo mcimbi kufanele kuwo kube khona lamaNazaretha, uhambe ngendlela kaNkulunkulu, ngoba lapha kuyo yonke into esuke siyenza kusuke kukhona ingelosi kaNkulunkulu. Uma ingilosi iba phakathi kwenu bese ibona nenza izinto zasemhlabeni, iyahamba ibuyele emuva bese ibeka icala kuleyo nto eniyenzayo. Ngakho-ke noma ungaba umuntu omi kahle ofuna umcimbi wakhe ube muhle, uzoba muhle umcimbi wakho, kodwa awufanele uphume ekukholweni. Uma ngabe mhlawumbe inkosazana abazali baya bakhola bafuna inkomo eziningi, lokho sekuyinkinga yomkhwenyana nentombazana, akusahlangene nebandla, ngoba ilobolo akukhulunywa lutho ngalo ebandleni. Noma ungaya kwa-Home Affairs ngeke kufike kubuze ukuthi ulobolile yini. Noma ungashadiswa umshado wamaKristu ngeke kubuze ukuthi ulobolile yini. Noma ungashadiswa emhlanganweni njengoba kwakwenza ubaba mkhulu, asikho ispace esithi ulobolile yini. Lokhu ukuthi ulobolile yini kwenzeka uma ngabe ushada ngomshado wephoyisa. Kodwa nje kuwo wonke imishado ilobolo is a gentleman's agreement. Ngakho-ke noma ngabe ungalobolile akakho umuntu ongakusenkantolo ethi uthathe ingane yami ungayilobolanga. Ayikho lo. Ngoba kwa-Home Affairs awubuzi indaba yelobolo. Kumfundisi nakumaKristu awubuzi indaba yelobolo.
na la ebandleni lamaNazaretha noma uhlanganiswa akubuza indaba yelobolo. Indaba yelobolo into ephumile eseceleni. Ngakho ke ukushadisa umuntu lapha asibuza ukuthi umlobole noma umlobole, because umlobola is not part of ukushada. Kuyi gentleman's agreement. Akakho umuntu ongakusenkantolo eyofuna ilobola, ayikwazi, ayikho into enjalo. Ngikhuluma from experience ngoba ngiyimathe. Kade ngishadisa. Kade ngibhekana nayo yonke ama-disputes akhona kubantu. Akakho umuntu ongakumangalela ukuthi awulobolanga. Ilento ke abantu abangayazi, ngicabanga ukuthi namantombazana amaningi akayazi lento yokuthi la indaba yelobola ukuthi umuntu umyeni wakho uzohlala nawe kuze kube nini uthi ukepitile ngoba awulobolile, into engekho kuleli bandla. Leli bandla umuntu uba ngophelele uma ngabe eseshadiswe ngokwesonto. Okuphela wena ofanele ukubheke uma uyintombazana ukuthi lo muntu engishada naye ukhona ni indlu lapho ezohlala khona sobabili. I-decision yenu nobabili leyo. Futhi akuzokubuza thini ukuthi lo muntu oshada naye unayo umuzi. Cha, i-decision yenu nobabili leyo. Intombazana uma isina 18 years ngokomthetho ine right yokushada. So lokho kwenzeka emthethweni, we follow it. Masishada noma ungashada ukuze abakini noma bengeze akubona umsebenzi wethu. Umsebenzi wethu ukuthi uma uyilunga laleli bandla sekushadise ama witnesses akho yithina. Akukho ukuthi bolandela lezi zinto zamabhinca ezenza ukuthi abantu bengashadi ngoba yathi ingilosi it's natural ukuthi umuntu uma efika estage nesithize ebe nomuntu wesifazane eshade naye ngoba ngokukholwa noma ungareacha istage esithize awuvumile ukuba uhlangane nomuntu wesifazane ungashadile. So ukuze yonke into ibe lula kufanele ukuthi kungenziwa ukuthi ukushada kube impossible simply because you are poor, you are not rich. Ikhona inkomo ezo-16 no-15 ziyardstick no ziyardstick yokuthi ungakwazi nokushada. Uyasebenza yini? Uyasebenza noma uyasebenza. Kodwa uma ngabe ukwazi ukuyiphilisa nomkakho enethemba lokuthi masibabili siyokwenza ukuthi nokuthi sikwazi ukuyiphilisa, lokho kwanele ngoba into esivikayo indaba ukuthi sivike ukuthi abantu bethi sebefike kwi-age yokushadwa nokushada bese bengakwazi because of ilobolo, because of ibizo, because of this and that efunwa ngabantu abasuke bengekho involved othandweni. Ukuganana kwabantu makungavinjelwa abazali abangacabanga ukuthi ngizodla ngengane yami ngoba baze besho bethi ngifuna ukudla ngengane yami. Kuleli bandla ayikho indaba yokudla. Amen. Fanele futhi azi amakhosazana ukuthi uma usuna 18 years usunelungelo lokushada, with or without the permission of your parents. Ngoba usu of age awusayidingi i-authority yabantu abazali bakho ukuthi ushade nomuntu. And abazali
abangaba involved ekushadeni kwamakhosazana noma kwabantwana babo bebakhethele kube khona umuntu abamenqabayo bethi uphuwa kube khona umuntu abamvunayo bethi urich. Leyo nto kufanele ingababikho kuleli bandla. Ayivumelekile into yesithembu under any circumstances. Isithembu esivumelekile ukuthi umuntu efike lapha vele nesithembu, ngoba isithembu asisona isona, kodwa asikho ingilosi yakwenqaba ukuthi kuleli bandla abantu beshade nesithembu. Yathi isithembu senza asidala ukuthula. Ngakho kuleli bandla sifuna ukuthi sibe nokuthula, kuleli bandla sifuna ukuconcentrate ekukholweni. Lokho akuchazi ukuthi abantu abafike lapha benesithembu sekufanele ukuthi bebe namahloni beyivukele phansi, cha. Kodwa nje umuntu okholwe lapha engenaso isithembu, engacabanga ukuthi khona intombi oyobuye eyithole noma abe inkosazana noma abe nje intombazana, angeke sikuvume lokho. Intombazana noma inkosazana lapha ayifune umuntu ongenaye unkosikazi, hayi umuntu onenkosikazi, ngoba asifuni umsindo. Ukhona oke wangibuza, angazi ukuthi ubani kodwa ukhona phakathi, wathi uma ngabe ephuma kuleli bandla ebandleni elivuma isithembu uyokusenza isono yini ngoba uyasithanda. Khona lapha kuwe akasho ukuthi ususho unkosikazi, akasho ukuthi nje isithembu uyasithanda. Ngakho-ke kufanele ukuthi ephume kuleli bandla ebandleni elivuma isithembu. Angazi noma wayecabanga ukuthi ngenkathi engena kuleli bandla kunesithembu. Ngimphendule ngathi angazi engaphume usifuna ebandleni elivuma isithembu, ngoba ucacile ukuthi lo muntu lona akakwazi ukukholwa ukuthi ngoba awukwazi ukuthi kuleli bandla sibafuna abantu abaqhutshwa inkanuko yenyama as against ukholwa. Lo muntu uyingozi, ngoba ucabanga ukuthi njengoba silapha siyadlala, ngoba lokhu ukuthi singaganwa isithembu kwasho ingilosi, kodwa bangaqali ngokusho ingilosi, nobaba mkhulu wayekushiya. Kwenye indawo wakusho specifically ukuthi isithembu kasivumelekile. Khona enye ilokuze engangayifunda lapho wamkhulu eshonda, kodwa ngisho incwadi yomshado, incwadi yokushadisa yamaNazaretha, hayi yala eManazaretha kaNkulunkulu, iyakubeka ukuthi umshado wokukholwa awunaso isithembu. Kusho incwadi yomshado iyebuza ukuthi ufuna ukushada ngomshado nje wasemhlabeni noma umshado wokukholwa, kodwa qonda ukuthi umshado wokukholwa awunaso isithembu. Kusho incwadi yokushadisa. Ubaba mkhulu wakusho specifically wathi umuntu ongumgcotshwa engabanaso isithembu, omgcotshwa. Manje ke ngoba umuntu omgcotshwa kufanele ebhekane nento kaNkulunkulu, kufanele ehlale noNkulunkulu, manje afunekile ebe nesithembu, ngoba uma unesithembu uqhamba yonke into engeke ngisho lapho, kodwa bayaziyo abantu.
ukuthi ukuphoqwe ukuthi yana endlini kasibanibani noma ngabe kuyisabatha. Ngakho ke ngifuna ukuthi nikwazi lokho ukuthi kuleli bandla asisivuni isithembu ngaphandle kokuthi umuntu efike vele esenesithembu ngoba asifani namaKristu lapho kuyekuthiwa khona noma ngabe ufika nesithembu umuntu ayikho yona uza naso isithembu ngoba ukuba nesithembu akusona isono kodwa uNkulunkulu akazange waku-encourage ngoba lapho esiyakhona anginayo umfazi ngingedwa nje noyinginaye akanginayo ezulwini ngaphandle mawuya ezulwini lomndeni sonke ezulwini asinama nkosikazi ezulwini akukuganana singahlala nje uma besiphethe ngokuzwana sibonane sihambe ndawonye ngoba sikholwe njengoba sidla kodwa nje ezulwini akukuganana kodwa ezulwini lomndeni ukhona ukuganana kodwa hayi kuleli izulu lika esiyakulo akukho. Why? Because ukugana nokuganana is not something yobungcwele. Is tolerated for reasons eziningi kodwa hayi ukuthi it is part yobungcwele kodwa it is tolerated. So ke ngifisa ukuba nikwazi ukuthi leli bandla ibandla labangcwele. Amen. Njengoba kade esho umfundisi ekuseni ethi thina asiwona amadlozi thina singabangcwele noma silapha singabangcwele noma singasekho emhlabeni singabangcwele asiwona amadlozi asihlangene ngalutho nezulu lomndeni ngoba sisuka lapha singabangcwele siye ezulwini siyohlangana nabangcwele. Amen. Ngifuna nikwazi lokho. Angwazi umlando womngcwabo ngesikhathi kababa mkhulu ngakho ke engikubonile ngokwenziwa amaNazaretha njengoba sengishilo ukuthi amaNazaretha athathe yonke into yamabhinca ayifaka la ebandleni. Angizoke ulokhu ngichaza ukuthi amaNazaretha ancaba kanjani kodwa ngizochaza lokho efike sakufundiswa ingelosi okufanele ukuthi umuntu uma engena kuleli bandla eyazi. Uma umuntu kuleli bandla ehamba emhlabeni ngengozi siyahlangene njengebandla senze umnikelo wokuvala inxeba sikwenze lokhu engakangcwatshwa simcelele ukuthi lokhu okumehlele akungaphinde kwenzeke sivala inxeba sivala umkhokha sikwenza sisonke sikwenze ebandleni njengebandla. Umuntu kuleli bandla uma esehambile emhlabeni wabasemakhazeni kukhishwa umhlambululi ukuba emhlambulule emakhazeni akahanjiswe ekhaya umhlambululi uphuma emakhazeni efike emhlambulule khona emakhazeni
kuleli bandla ayikho lento okuthiwa umlindelo. Isidumbu uma sesisemakhazeni asiyiswa ekhaya, kodwa sisuka emakhazeni ekuseni siye lapho okuzokwenzelwa khona inkonzo yakhe. Kuleli bandla asidli emngcwabeni. Umuntu uma eya emngcwabeni uyiphathela ukudla kwakhe, asidli emngcwabeni. Umuntu nomuntu uyiphathela ukudla kwakhe. Mase hamba mhlambe sikude siphatha ukudla as a church. Sifike phambili sipheke. Ngithi nje umuntu ukude. Siphathela thina ukudla kwethu, siyokoleka lapha bese siyothenga lokho kudla siyokudla esiyokudla phambili, sikudla sodwa, singadli ukudla komuntu okwenziwe umfelo noma umfelokazi. Lento eyenziwa amakholwa nabantu ukuthi emngcwabeni kudliwe, thina asidli emngcwabeni. Ayikho lento kuleli bandla ukuthi uma ngabe umuntu engcwatshwa bese kuba nento efana nezibizo kuthengwe ilokuza zibeke inqwaba zelokhu. Awukho umthetho njalo. Ungazenzela nje kodwa hayi ukuthi wengcwatshwe, kodwa ayikho leyo asiyenzi. Kodwa uma sithanda singayenza ukuthi siphe lowo mfelokazi. Kodwa kusemthethweni ukuthi uma ngabe umuntu lapha umfelwa kube khona umnikelo esiwenzayo wokulekelela lo ofelwe, bese futhi kuba nomnikelo esiwenzayo okuthiwa zibani oqondene nomphefumulo walowo muntu ongasekho emhlabeni. Ngamanye amazwi kunomnikelo osuke ubhekene nomuntu obhekene nomngcwabo noma nesifo, bese kuba nomnikelo obhekele umuntu ongasekho okuthiwa zibani. Kuleli bandla uma singcwaba ngomthetho waleli bandla, noma ngabe lowo ongasekho abakubo bebengekho kuleli bandla, kodwa simngcwaba ngomthetho waleli bandla. Umthetho waleli bandla awuvumi ukuthi uma umuntu esengcwatshwa bese kuba abantu bakubo bemkhulumela madlozini. Kufanele thina simhambise ngendlela yokukholwa, sihlabelele isihlabelelo sokukholwa size siyomfihla, sisenza yonke le nto ngokukholwa. Ayikho indaba yokukhonza kosibani bani kukhulunywa ngamadlozi, akwenziwa lokho. Uma abantu bakulowo muzi benqaba befuna ukwenza ngendlela yabo, siyawuyeka lo mncwabo bese sibuyele emuva, bese siza ethempelini sizokwenza ngendlela yethu ukukhumbula ilunga lethu eselihambile emhlabeni, senzele ukuthi lingadukiswa ngabakubo kodwa lihambe ngendlela kaNkulunkulu ebelivele limkhonza. Amen. Ngiyakuzwa lokho. Amen. Kuleli bandla ayikho into ewukuzila. Awuzilo ingilosi yakwenqaba andiyayibeka izathu. Yathi uShembe wabhala wathi, khumbula ukuthi namhlanje wenze isivumelwano
naJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. Yathi ke uma ngabe wenze isifungo noJehova sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho, uma usuzilile ungasayi esontweni ngokuzilile, usukuzilele bani ungazi ukuzila akwazi kuba uthathe indawo yokukholwa. Ukuzila akwazi ukuthi ukwephulise ukuza esontweni. Uma umkhokheli ukuthi uzilile njoba abantu abazilele bazile unyaka, kusho ukuthi kophela unyaka ungekho esontweni. Ngenkathi ungekho esontweni yonke leminyaka, laba abantu kufanele baphethe ubani bakho? Wena uphethe ubani? Uma ufa lapho wena uyofa kanjani ngoba uthi ushembe ngazo zonke izinsuku kufanele usebenze izinsuku ezisithupha. Ngosuku lwesikhombisa kufanele ukuba ube sethempelini uzokhonza uNkulunkulu. Manje uma usuzilile, ngamanye amazwi uzothatha iholide ngokufa komyeni wakho ulithathe uNkulunkulu. Lapha umuntu uma ngabe efelwe uba ngongcolile for 7 days. After 7 days uyahlambuluka. Uma esehlambulukile engeza esontweni ngayithanda noma ke ngayeka isikhashana, kodwa usehlambulukile, usengafanele ukuthi ezesontweni mayesehlambulukile. Wonke umuntu, noma umfelokazi, noma umfelo, noma ingane, noma yini, i-date u7 days. After that kufanele ube sesontweni ngoba awukwazi ukuzilela ukukholwa. Awukwazi ukuzilela ukukholwa. Futhi iyathi ingilosi ayikho into ekuzila enkolweni ngoba awukwazi ukuzelela umuntu phambi kwaNkulunkulu. Awukwazi. Yikho njena nangesizulu kuyethiwa uma uzilile ungayi enkosini. Uma uzilile iminingi imithetho eshayelwa umuntu ezilile. Ngamanye amazwi uma uzilile ungayi phambi kwaNkulunkulu. Sikhona isikhathi lapho umuntu okufanele ngaba khona phambi kwaNkulunkulu. Sikhona isikhathi lapho umuntu okufanele ngaba khona phambi kwaNkulunkulu. Yathi ingilosi akufanele ukuthi abantu bezile phambi kwaNkulunkulu. Ikhona kuleli bandla kungavumelekile ukuthi uma kunesifo nina bese ningahlobi. Yasho njalo ingilosi yathi noma ngabe kunesifo hlobani ngaphandle kwalabo abalokhoza basekhaya abafake ilokhoza abahlala eduze kwebhokisi. Kodwa onke amaNazaretha kufanele ehlobe ngoba amaNazaretha lapha asuke ehlangene khona asuke ehamba nengilosi. Lapho kuhamba khona ingilosi kusuke kukhona uNkulunkulu. So awukwazi ukuzilela umuntu phambi kwaNkulunkulu. Awukwazi. Niqonde lokho ukuthi asimzileli umuntu phambi kwaNkulunkulu. Ukuzila is not part of ukukholwa. Akukho ekukholweni ukuzila. Ngaphandle kokuzila nje ukulinda. Kodwa nje ukuzila nokulinda izinto ezihlukene. Kodwa nje awukho umthetho ukuzila enkolweni ukuthi angizokuya esontweni ngaphandle mawungahlambulukile. Kodwa awukwazi ukuthi hayi ngeke ngiye esontweni ngaleli sabatha nangaleli yasabatha kuphela unyaka angiye esabathweni ngoba ngizilele umyeni wami. Ubeyini umyeni wakho uNkulunkulu? Ubeyini umyeni wakho uNkulunkulu? So yasifundisa ingilosi ukuthi singazili esontweni ngoba uma nizila esontweni nisuke nizile phambi kwaNkulunkulu. Yazi yathi umuntu engathi ma efake inzilo phezu komNazaretha noma efake umNazaretha phezu kwenzilo kusho uthini lokho? Yathi ayikho into enjalo.
yathi umuntu ngisho engahlala ngaphandle kwesonto, ngaphandle kwesonto kusuke kukhona ingilosi. Ngaleyo ndlela ke usuke noma engekho lapha esonto kodwa ngaphandle usuke ehleli ingilosi. Ingilosi ayihlali nomuntu ozilile. Ngoba uma wena uzilile ukusho ukuthi awuhlangene nengilosi. Uma wena uzilile awuhlangene noNkulunkulu. Kodwa usethempelini likaNkulunkulu. Kodwa awuhlangene noNkulunkulu. Ngakho-ke izinto ey'njalo ngifisa ukuthi abantu abakhona nabasakholwayo lapha nathi esiphuma kwezinye iy'nkolo, ngoba le nto engiyikhulumayo namanye amaNazaretha akayazi ngoba ayenziwa kumabandla lapha abasuka khona. Kodwa imfundiso esifike sayifundiswa ingilosi ukuthi thina siyohamba kanje ngoba singabantu abangcwele, ngoba sihamba nengilosi, ngoba sihamba noNkulunkulu. Nkosi yethu
Asma. Amen.